Oh, who knows? In the Bengkulu. Ngiyakhetha unyazo lwezulu amen. Ngiyathobeka kakhulu kubafundisi abakhona endlini. Ngibingelela abavangeli, abashumayeli nabakhokheli kanye nehamenti yonke engcwele amen. Lo bhuqile umfana wakaDlomo emaqhaweni ayibonga Nkosi. Nkosi amakhosi ngifisa nje ukukhuluma indaba eyodwa yakithi ngoba Nkosi mhlambe kunabantu abalapha ngaphakathi endlini abaye bezwe sithi ushembu uNkulunkulu bengasisho ngani. Futhi ke uma ngabe abantu beze enkonzweni yesabatha basuke bethwele imithwalo abayithwele eyahlukahlukene. Omunye mangabe mhlambe ukhuluma indaba eyenzeka kuwena ithemba nakuye liyabuya ukuthi kushiwo ngani ukuthi ushembu uNkulunkulu. Le ndoda yakamthiyane ewuzonde ehlala phansi mayikhuluma indaba yokuthuleka kwabantwana, indaba yakithi ikhuluma indaba yami. Khona ikhehla lakithi elizala obaba uyangixoxela ke umfundisi ukuthi ukutholakala kwabo akaze kube lula. Uthi ke ikhehla limzalayo lasimelwa amakhosikazi ababili. Mangabe sesinile kwafumaniseka ukuthi abantwana bafika kodwa bayadlula emhlabeni. Sahamba isikhathi yaze yaqina nje impela le ndoda yakithi emakhabeleni abantwana bengekho. Uthi ke uma kunjalo ukhulu owokuqala okuyintombi kaMkhize, owesibili kowakaButhelezi. Lo wakaButhelezi ke usebona inkolo kaShembe iyinkolo mhlambe angakwazi ukukhonza ngaphansi kwayo. Uyakhuleka ke ekhehleni aliganile ngoba njoba sesinathi sesiganiwe nje kufanele bazi abangcwele ukuthi mawuganile uNkulunkulu wakho wokuqala umkhwena wakho. Iyacela le nkosikazi yakithi uyavuma umkhulu. Isiyafika ke ebandleni lakaShembe iyayihamba imihlangano yonke.
ifika ke enkosini yesibili, inkosi iLanga, ifika icela abantwana, inkosi amakhosi icela abantwana. Ithi inkosi hambani eNgqayizivele. Mabefika eNgqayizivele uthi ke nofica omncane lapha eNgqayizivele. Mabefika eNgqayizivele uyababuza owasezulwini ukuthi bomama nibekwa yini. Uyasho ke bayabika babehamba cishe bebabili bangaphosisi babe ngebethathu. Mangabe bebika Nkosi sizocela abantwana. Ithi ke inkosi inyanga yezulu bomncane ngaleso sikhathi ubizwa ngobomncane. Uthi ke lindani lapha ya. Iyaqhamuka inkosi uthi ngokosazana iza nezimbuzi. Useyithumela ke inkosi inyanga yezulu uthi hamba kulabo baba lapha ubeze bafuna ukuthini. Iyeza inkosi uthi ngokosazana iyalalela iyaguqa bomama nginanisiza ngani. Uma benikela okhulu ababeyodi bocela ingane bayanikela ubacela abantwana. Ithi ke inkosi uthi inkosi inbusize nizobathola. Ngomhlangano olandelayo lapho ke uJulayi olandelayo uthi ukhulu mayefika emhlanganweni laba kade hambe nabo kasababuni. Ma kuphela iminyaka emibili hawo ngisabona sibanibani mayesehlangana naye usethi hawu ngabona ngingasaboni uthi hayi mina ngakuthola umntwana. Kuyenzeka ke kodwa unyazi mawufuna into lapha ekhaya ubeka phansi inhliziyo. uNkulunkulu kwesinye isikhathi ukwenze uyibona ngathi unezona eziningi kakhulu kudlule zabanye abantu. Abele nkosikazi esebika indaba uchama ngakuthola umuntu ukhulu wakithi makutheleza akabatholanga sithini. Yahamba iminyaka ukhulu ke usenikela ngomkhena wakhe usethi babhala incwadi bobabili Dlomo ngoba naphi isikhathi siyahamba sesibone intombi babona intombi bobabili bakhuluma nayo ukhuluma Buthelezi noWamkhize bakhuluma nayo ukuthi bafisa ukuthi igane naye. Abantu ke bakhuluma bathi njoba ufuna ukugana kulo yamuzi laba bakazali. Uthi ke intombi kaMakhoba linesishelwayo manje ithi ngiyakuzwa konke nikushoyo kodwa ngiye ngithande mase befanisene ngoba kunomcimbi endaweni ethile. Ngifuna lokho nje. Ngifuna ukufanisana nami nabo. Mayegana ukhulu babhala incwadi phela umkhulu eGoli. Uthi ke umkhulu bese ngithi inkomo lezi ezikhona sezodliwa yinina ngoba vele ke kuyacaca ukuthi ingane angiphiwanga. Kanti emveni kokuthi beshelele intombi kaMakhoba ukhulu uthe esemsinga emzimoya wafika enkosini iLanga wacela abantwana futhi ngoba lapha ekhaya kukhathalwa. Yabo nje le ndoda nje engisho ukuthi yakaZondo nje bikhuluma ngomuntu wahlala 5 years. Mangabe esefika emsinga ithi inkosi eMnazaretha yikho ngithele ndaba ngizoyikhuluma ngomhlambe khona umhlambe otele emuva uthi hayi ushemba nasebenzi. Ithi inkosi eMnazaretha awu unkosikazi wakaDlomo namanje akazibona nawo abantwana uthi baba. Uthi abantwana usumdala abantwana uzobathola kodwa ngeke besaqhamuka okhalweni lakho. Ebesazalwa wena. Nanga ukukhulu sesentombi kaMakhoba mangabe intombi kaMakhoba emkhulu seyembhalile incwadi eGoli evuma umkhulu ukuthi mhlambe ke engake ngoba sikela sibele uthi wehle uze ekhaya uyibone. Mawuyibona wayithanda sekuphelele sonazoqhubeka nayo. Mayehla eyibona wayithanda umkhulu yagana le ntombi kaMakhoba yafika yazala ingane yokuqala. Wazala ingane yokuqala kube yomfana, wazala ingane yesibili lene ngaphakathi la endlini. Wazala ingane yesithathu ngoba intombazana, wazala ingane yesine ngoba eyomfana. Wathi bese uyothola amawele, wathi umuzi usuwandile wadlo. Inkosi busenenzile.